Nganza kwethu umfowethu zokhoba lo ungizwe umlando womchunu upresident of the Convention. Ngithe kungena ngokuphuthuma njengamanje lapha ke epage lami lengizwe online ku Facebook. Ngokukhulu ukuphuthuma ngiphuthuma ngesizathu esisodwa esithi kubaluleke kakhulu ukuthi mase bangabaholi emphakathini sikwazi ukuyibona izinto eziphuthumayo ke sikwazi ukuthi si-address futhi siyibabaze ngoba into enhle iyanconywa ikikizelwe embi into iyabatshazwa echithwa ngaphandle kokuhlokamaza ababi. Nganza kwethu njengomongameli wamabhinqa angikwazi ukuthula ngithalalise abambisani nabafowethu esikhula nabo abaphethe izwe ngokuhlukahlukana abayinhlaka zamasonto abayinhlaka zomphakathi. Uyaqala nqa emlandweni wakithi ukuthi ngalesikhathi sithi December uzosiphatha kahle futhi mhlawumbe ebuhlungwini esizwile kuqala unyaka kwenzeka izinkinga ehlukahlukene bese kuzoba khona isigaba esithi kuqhamuke nje umfana okuthiwa uSibusiso Lawrence Ntaka walapha emzinto bese ivele izothatha nje isicoco asiphathise kabuhlungu uDecember usophela. Akagcini ngokuthi enza akwenzileyo bese phinde futhi eyachaza ngendlela achaze ngayo esingakwazi noma kuyiqiniso noma kuyiphutha. Ngakho ke ngani kwethu emveni kwalokho nesihluku esisabekayo esibabazikayo simthole ethatha eke umkhonto ekwaza intombi abebethandana nayo eke iminyaka eyingoduso yakhe ngokuchaza komndeni waleyo ngoduso yakhe ke eke bahlukana nayo waphinde futhi yathathwa umunye umbhemu naye waqhela. Emveni kwalokho namhlanje simbona futhi uyabuya bebuyelana emveni kwalokho wasala dengwane kwamqhathana nentombi yakhe ngokusho kwakhe. Akho ke ngani zakwethu engizokusho ngizobabaza mina into ebuhlungu engase ngize ngiyibone enjeyana emveni kwalokho naye wayibulala kodwa umlayeza ushiyile uyamangalisa ngoba le mlayezo loyana awukhuluma kanje yana amadoda alimele kakhulu ngenxa yani na bofike police station kuyahlekwana mangabe kukhona inkinga khona umndeni udonswa ikhehla lodwa bona wabona ungezwe xa uvula indoda libuye nawe khoneni nje wena siphukuphuku uzohlula umfazi hlula umfazi awuyena kwabhengu wena awuyena ungolosi wena hlula umfazi uzolo dinda isililo lako wenyoko uzothi nesililo bese kanti abazi ukuthi umuntu how much that cut deep. And then leyo nto nganza kwethu as a psychological person who has been a psychological counselor Lifeline, and that I've been trained and molded by ECPAC International. Lokho kwangenza ngakwazi ukuthi ngiqonde izimo zabantu nengqondo zabo nangendlela ababehave ngayo akaze ngisibone isihluku esinjengalesiyana. Ngiyawukhalisa kakhulu umndeni wakwacele uNontobeko Cele uphinde ngukhalisa kakhulu umndeni kwa Sibusiso Lawrence Ntaka. Uzokhumbula ukuthi indawo yasemzindo ayiqala ukuba negama njengalesi. Uzokhumbuleka ukuthi emlandweni ukuhlukumeza ngokungena nembeza kunendoda nje lapho okuthiwa Thozamile Ntaka ngazo babahlobene naye lo mbhemu owagwetshwa udilika jele o7 ngonyaka ka2004. And then kumanje ulapha eCimex lapha eKokstad ejele kuyilona elithathwa njengejele liphephe kunawo wonke lapha kwaZulu. Ngakho ke lokho kwakukhombisa ukusobala ukuthi wayemuntu ohlukumeza kangakanani ebulala abantu besifazane betholakala bengenamakhanda abanye sibebolile ezimobeni zasemzindo. Into lena eyivele yenzeka kusukela kudala kuleya ndawo iwumkhokha ke manje ke omubi kakhulu. Ngakho ke lezi insizwe ezisencane kangaka ezingena igama ngothandweni nalezi intombi ezibuka ama social media adala ingcindezi yokuthi with my beauty I can have this, with my beauty I can have this. Lo moya wokunganeliseki, lo moya wokungabongi khona okuphambi kwakho leyo nto leyo izosilimaza isiqethe isibhubhise nya isizwe sawuphuma namakheba.
This is not about indaba yo 16 days of activism. This is not about women abuse or men abuse or gender-based violence. It's brought a biggest attention of all times. If our government cannot pay attention deeply in this, how much men are ahead in beze befike esigabeni sokudela impilo zabo ngalolu hlobo beshiye iboneka nje emhlabeni belimaza imindeni. Mangikhuluma nje iqiniso nganza kwethu umuntu osehambile abantu abaningi abalimala kakhulu abantu abaseleyo. Njengale nsizwa nje lapha kona ngoma eMambatheni ulimazile umndeni wawo lo muntu awuna khesimuzi umndeni wawo ulimele kakhulu umndeni wawo efela into engaqondakala kuzoba yilaba nanokuthi ke abazali bengakwazi ukulalela. Yabona, I prefer the relationship yokuthi you must be more friends than being in love. When you are more friends than being in love with your partner, you are lucky enough to make sure ukuthi inkinga niyakwazi ukubhekana nazo without fear. Uma ngabe ngasenzi kahle ela wena umtshene ngqo uthi awu uyangibhacazela ngakabi yami uyangibhacazela ke manje straight away. Yabona, indoda ikwazi ukusukuma nisukume noma babili nibambisana nehlanye nyoka lapha niyofuna uDr Mthembu nambe nehlanye nyoka lapha indoda ivuvukele inyaka oshona ko market wakhiwa umuzi wakhiwa kanjalo. Lokhu phuma ubhekele uyoshona le nale yikho lokho kudala izinto zipile up eziphambili. Uzokhumbula emlandweni ukuthi uThoza Milata akwahlumbisa kanjani nabantu. Uzokhumbula emlandweni ukuthi umfana kaKhuba lawa kwaMpungosi la eClermont osanda kugojwa ngonyaka odlule wahamba edinwe umuntu esifazane ayithandana naye esemdivorce esezothatha zonke izinto zakhe nemali nakho konke wasuka yena lo muntu esifazane wathatha lo wesifazane wamdubula emva kolokho walanda izingane ecrash walanda ezinye esikoleni wayibulala zonke izingane. Ubanjwe amaphoyisa sethu yayiphose bridge ugwetshwe ngonyaka odlule. Isho ukuthini le nto madoda? Isho ukuthini le nto siyikhanda? Lelizwe siyophila ngokuba ama-ambulance ukuze kube nini? Will you react when there is a danger, where there is breakdown? Mase ngona ama-breakdown singama-ambulance. Yizwe njani njalo? Bubu buholi lapho Ramaphosa. Bubu buholi lapho Thamsanqa Ntuli. Bubu buholi lapho Baba Sezomkhulu. Buphi buholi lapho iphi department ezoqondana ngqo nalezi inkinga lezi ngoba we need a panel even ngisho amaphoyisa. Uyabona nje ekuyicase kunjani lapha kuMpungosi lo osanda kugwetshwa ngonyaka odlule kwathiwa khona le icala lizophenywa kwasho wacima salamani. Ayikho ipanel yamaphoyisa esifazane nabesilisa in different district coming together noma bawu-10 noma bawu-11 once a year benikezwe iy'ntatheli zonke zama-radio platform nama-YouTube channels and nama-podcast ukuthi bachaze ubuhlungu ababhekana nabo uma be-arresta abantu abasuke bebonile ngalelo hlobo befikana nedumbe emgwaqeni nakho konke as a part of kubhoklineka emphakathini nokuthi umphakathi ubukhulise ngezigameko ababhekana nazo usuku nosuku ukuthi bachaza ama-result ama-end result. Namanje nje ngimzwile nje spokesperson wamaphoyisa la kwaZulu-Natal leya nsizwa nje engathi ihlakanye ngeviki ichazile mayichaza. Yabona nje umkhalazi regularly uyabuya zochaza ngezinto ezithinta NIU necrime nazo zonke izinto no asifundise izinto ngayo yonke indlela which is perfect. But manje ama cases anjengalawa they must appoint people, a group of people who are policing the country, and then bakwazi ukuthi bethi come together and give feedback in this because lento kumanje izwe lethu liyihlazo phesha kwezilwandle iphume ngisho CNN everywhere, is everywhere in the world that disaster eyenzeke emzinto, and then ichazani ngalelozo shuthi sizwe lingenamthetho, sizwe lingenayiyalo, sizwe lingenalo ikusasa. Uzokhumbula la uSomtsewu eMagistrate kungena iphoyisa ngeauthority esibhamu salo ngoba sisemthethweni liyiphoyisa kanti ilanga le-divorce yalo nomkalo yafika lamdubula platform lamdubula yena nation bephelezelana kokophoza igazi phakathi enkantolo
kanza kwethu sayithola report yayo kuyakho konke lokho nephoyisa la idubula nalokho sayithola report abuya amaphoyisa enza i-SWOT analysis enza analyzer asichazele umphakathi ukuthi i-build up to this igcine kunje ngoba i-attention iphela because we have taught ourselves ukuthi indaba ezifanele zithende neindaba eziphilayo indaba ezimbi. When there are good news or when there are educational news, they are nowhere to be found. Do you think that is fair? Do you think that is building the nation? It's not at all. We are leaders, we need to be in charge. Now yonke indlela singoba nike thina ke omkhulu abangana budget izinja nje ikhonkothe emaqeleni. Laba bane budget bavungule bavuvuzwa ama aircon lapha. So akugcinanga lapho. Lot of disasters has happened. eLimpopo khona i-disaster yenzeka lapha ethinta ama couples. So lento izoze ibe njalo nini ngoba abafana manje bazalwa kume njengamahashi bekhuliswa bombe njengamahashi ngutshela ukuthi umfana uthi ngisho ethola itoho abayinakile imsamo yoyisemkhulu abasondezile imsamo yoyisemkhulu abazilutho babazutshwana bazuyifebe bazutshwana baziyifebe iyona kuphela into abayaziyo bese beyabukisa ke bebukise ke bedrive imoto ngisho ethiwe sephoqo uyise no namadoda aqotha akwazi ukutshela ingane iqiniso without fear anything to lose our circle. Ingane ukwazi ukufona ithi umuyise la eVeneta la ePlaza Mthizeni uDotshe Komo akekho ayisele okwamfana lo akekho uhlenife ebeThekwini kuthiwa uzokwenza umsebenzi awani akabonanga nenkomo ukuthi njani nembuzi ihlathweni nakazi uzofika nabangani bakhe ezekubhela maya iGTI sibaphosa umndundulu beyophosa lakhalakatha lapha bese kuthiwa yishwa bese kuthiwa kunuko makhelwane unoko amathakathi kanti umthakathi omkhulu uyiqobo abazali bakhe ngoba banasiyalo bancenga amabhodlela lokho bakhulisa ingane kabi bakhulisa ingane zikhulele ngathi zimfene besaba ukuthi ingane ngeke safika lo shekhasi wabetshela iqiniso nangakhuliswa amadoda mina uthi ufika ubambe oshekhasi umi nabo phekwe sibaya athatha uphala ngoza labume phambi sibaya lapha bese kubonge uyise omkhulu usefikile umntaka bhuti lapho kwacima ke kusho ubaba uMakhendlana ekubusise ngoshekhasi nje benhloniphe ukuthi sakhuliswa ngokuthi awungene ekhaya ufike ulengisile izandla engathi uphume ejele emveni kwalokho bese lisuka lapho mase ngene endlini sekukhona udaba mhlawumbe oluthintwa lapha nalapha athi mfana wami ngeke ngalabo shekhasi wafika nabo bese uthi mina ngizokutshela iqiniso 1 no 2 no 3 wrong u2 no 5 wrong right lokho ukhombisa ukuthi ke izwe linamadoda sinama artists nje namhlanje azokuthi ayiyo yonke into azokuthi imali is everything azokuthi wona afuneleke kuhlezi kungabo usuku nosuku yini na yilento yani na ezimbongi. If you want to be a leader and you want to be successful in life, don't surround yourself with praise singers because they will praise you even when you are going down to your drain. When you're going down to your grave, they will keep on praising you. How is Kokoba? Ishaya mzali, ifake mzali, hawo lo basho. Yasala indlela. Uchitheke umncino. Siyophila ngoifake mzali ukuze kube nini. Iqiniso liphi uzonde ume wedwa entabeni. Ume wedwa ube yinhlwa, ume ngeqiniso. Kwazi ukuthi uyoyikhumbula izaluleko yokuthi selele uyoyikhumbula izaluleko. Kwazi kwabhlungu ukuhamba kwengane encane. Kwazi kwabhlungu kuyankenketha isikhathi manje sokuthi amadoda ahlangana ndawonye yaqala ngqa emlandweni ukuthi mina abantu besilisa namadoda nabafana bephumela obala ngayo yonke indlela yobuhlungu abanabo bayi-expressa through usibusiso. That must be a big question to government. That must be a big question to the whole society. Ngisho insizwa mawustela ngisho mawustela lapha nomfowamthetho lapha nawo abakambekezele eshowe ke ukhale eyimathonsi wathi amadoda azobuhlungu kodwa ngoba amadoda agwinya ngaphakathi aphula athi du leyo nto isho ukuthini bangakanani abahlenga enhlinini bangakanani abazwe pain bangakanani abondle ingane ngezone zabo iqiniso liyokhulunywa nini between the both parties women and men abanye baze bakhetha ukuba imgodo babezithabana babezinja iyo yonke le nto leyo ngakho ke namanje I repeat myself ngithi
ayihlale phansi bamba umthetho nilehlangana Zulu nilehlangana nama-Afrika. This is the time to debate and to get the bottom of this. And yiqiniso malikhuluma abantu abafuna ukwamukela ama-challenges, abafuna ukwamukela iy'nkinga ababhekene nazo, abafuna ukukhula. Umsebenzi umuntu owenziwe ungekho uyaxoxela ukuthi bekunjani, kuthiwa kubonga wewe, uyabonga bonga uthola itoho. Manixabana nobasi lapho usoloku isihlami ebusweni ngoba impepho yethu omkhulu uyazi. Nizinja lini abafana lokoma 90s lokho nama 2000 ododela izinto lezi. Manje makufanele nishiya thina emhlabeni nithi kuyoba njani ngoba iqiniso anifune siyalo nithi niyazi akekho umuntu wazalo asi indlela ibuzwa kwabaphambili. History is more than just a path created by the past. It influences the present and it paves the future. Kubalulekile ukuthi ingane ikhuliseke kahle. Ayikho into engijabulise ingane zakwethu angixobe zona indaba. Kodwa ngikwazi ngayisho indaba lo mfana lo okuthiwa uwashesha. Lo mfana lo mncane ozalwa umfoka kwala lapha loBongidlandla. Ngibuka ibehavior yakhe lo mfana eqhamuka ekhaya okusengwayo kulo. Ngiyangizwa nabantu bakwaZulu. Kusengwayo amagula ahlale ekhihliza. Futhi awadliwe engakhishiwe umbhojozelo. Kusale zaqeqa. Ngimbona umfana ehlonipha ngendlela ahlonipha ngayo eshebe ifundo nobunsizwa nobujongo waqonywa kwamizwe. Kwabonga indaba ngabonga mfowethu lapha insizwa lapha osomthetho bekhona lapha ama-TLB ekhona ezodudula lapha kukuhle kudelile. Ngibona into enhle ekepeselayo ejatshulelwa na umsamo walezi ngane ejatshulelwa woyise ejatshulelwa umkhulu babo. Ayikho into ekhulisa umfana njengaleyo. Nibe niyibonele ezinhle nishebe isikole nishebe ubunsizwa nikhule igabeni ofana nikhule zona. Muzi kaDlokombane sekuyisikhathi nami ngizoyinika isikhathi ngiphuthume ngiye khona kule mindeni ngiyikhalise yonke sibabaze ubuhlungu nobubi obenzekile lapha ekulo yamphakathi. Ngithi mabhinqa ami zihlonipheni ey'ngozini zomgwaqo njengoba kuDisemba zihlonipheni. Ngithi mabhinqa zihlonipheni, musana ukudlalisana ngey'bhamu, musana ukuphanga ubunsizwa amathuluzi asentshonalanga ngey'nduku zikaPutin. Musana ugama izwa lakhiwa kanjalo. Uma nje ziyahlehla ukhala onala oma-20 funeral uthi hayi ubuhlungu izandla manje betapa igoli iy'ngane inyuka iphila ibuyisa ihlehla inyuka ishibhile ibuyisa idula. Yini leyo nto leyo ibuyisile lo umhlane ngalezi i-VIP manje siyabe iguqelwa yonke indlela le kuthiwe siwela umgwaqo kusuka bona njalo abazali bethi bengcwaba inja kade inja iphila ukunja bethi hayi siyosikhumbula-ke mntanami nazi into esicela iy'nhlahla khona umdodi akho nhlahla vele nje iyabatshazwa ngisho amathuna sakhula ehlukene kithi. Amathuna egazi ayihlele eceleni kube khona amatende ngaphandle komuzi. Hayi lento yokuthiwa ukusontwa imbuzi intamo iziphalaza umswane ngenhla ungavala amanxeba kodwa amathuna egazi awumkhuhlane beseceleni. Izulu kanisazi iqiniso kaninazi isintu kanisazi nithatha ilangabi lelifaka egceleni ngoba nithi ngaka akufanele adlule endlini yakhe akufanele adlule endlini yakhe edluleyo wenzani. Yikho-ke abanye bedliwa zingwenya bengabuyi. Ngizonifundisa uzoqala unyaka ozayo. Shomeni ungizwe umlando kamchunu. Untombazi emdabula ngazo umthoqoma ngoba simthanda. Umfoko sathanda ngomlomo wathi akuba thi asekhona. Madindelizwe ngakabe kondozo lasela sebekela dondo ngonyongo nje ngodondo kwabo kwazi. Adumaza imshizi igqoza mqasi mabala kwabashakuza. Ugebhuza izulu umkhondoso wamngana mahebo. Ngiyabonga kakhulu nganza kwethu kuphinde futhi ngisho ngithi njengoba seshwama nje esilweni na kanjani kusasa emabakusa unyaka uyosa siseswandlwana nganza kwethu konke kuhambe kahle. Ngiyamthanda kakhulu niphathe kahle ikakhulukazi emgwaqeni ziphatheni kahle kakhulu ningaphuzi uphuzo oludakayo bese niyashayela nganza kwethu. Ngiyacela bafethu ngenhliziyo yami yonke lobo buhlungu engibuzwile bengingeke ngingabudlulisi kunina. Ngiyabonga.